Ngiyazi ukuthi kuyathusa ma ukuya lapha. Yayibona kunjalo mntanami kodwa ngiyaye. Kuse amantombazane akuhamba lamaklasi ethi kunzima. Kodwa-ke ukuthi wena uzoxola into ofuna ukuyizuza kuzoba right. Yazi Kapsile kuyahlekisa ukuthi namhlanje imina ngiyoqeqeshwa kulama klasi. Ngaphambilini bekusuke kuyimina engisuke ngiqeqesha abantu. Kulama klasi ngiwaphethe ngesandla esiqinile. Yabona-ke yona into right leyo. Kusho wena uzofika usuphekekile. So wazi yonke into eyenzeka lapha. Uyazi Mthembu ukuthi ngizimisele kanjani. Ngizobekezelela konke okuzokwenzeka. Khuleka nje mina uzohlala ngikhona uma ungidinga. Awu. Bayenza impela lento. Yebo bakaThwani. Yazi ukuthi uma usuke walibeka unyawo lwakho lapha nakusekho ukujikela emva kwendlu. Baba uyazi futhi ngiyamthemba uma. Ngoba uma uke wanquma ukuthi usiyayihosha imve, elinye ichilo ke futhi lolo uzobe ususifaka kulona. Abambisholo ke nabamhlophe Usiphalile? Hayibo. Hot air balloon snorkeling. Bonga. Awukwazi uye for hiking? Ngeke khona. Ngeke sizi. Yazini kuzomela sihambe eDrakensberg. Awu, la sire eDrakensberg. Lalela. Azikho izintaba ezifana nezintaba zokhahlamba. Oh. Sinhle ngendlela isimangaliso kumele uzibonele ngokwakho. Hey. Okay, kodwa ini? Cha, siyahamba. Ngizobe ngikhona futhi nami. Ziplining.